Welcome to Isinomova Tutoring. Part 2 lo we-DNA, the code of life. Mawuthi awukabukeli ku-part 1 wenze sure ukuthi ubukele u-part 1 before uzobukela le part le. Senza i-DNA replication. Ukureplicate ukwenza into efana nayo leyo nto exactly. So mabethi uyi-replica yento basho ukuthi ufana naleyo nto exactly. So i-DNA replication lapho khona i-DNA yenza the exact copies of itself. Njengoba ubona-ke lana nginale copy ye-DNA ifana exactly nale copy le. Kusho ukuthi-ke sibe ne-DNA initially yase undergo i-replication as a result sagcina sinama-copies awu-2 e-DNA afanayo. Yenzekalelani-ke i-DNA replication? Uyakhumbula yini ukuthi ngithe mina umuntu uyi-multicellular organism, okusho ukuthi umuntu ungama-cells amaningi, but akaqhamuki umuntu eseyama-cells amaningi. Uqala eyi-cell eyi-1 umuntu after fertilization. Mawukuthi umuntu uyakhulelwa kuzoba nomuntu, uqala eyi-cell eyi-1. Leyo cell leyo okay kusuke kuhlangana ama-cells awu-2 i-egg cell ne-sperm cell kube into eyi-1-ke. Uma ngithi cell eyi-1 I'm referring to leyo nto-ke eyi-1. Leyo nto-ke leyo bese-ke iya-multiplya kugcine kuba ama-cells awu-2, multiply kugcine kuba ama-cells awu-4, multiply kanjalo kanjalo. So umuntu lokho multiply but lento eyi-1 lena esuke ihlanganiswe i-egg cell ne-sperm cell ukuze kuphuma into okuthiwa umuntu, isuke ne-DNA yayo, okuwukuthi mase kukhandeka elinye i-cell through i-multiplication of ama-cells-ke njengoba ngisho, kuzomele naleli cell elikhandekile elisha libe ne-DNA, the exact same amount of i-DNA ebikade ivele ikhona. Angazi noma kuyezwakala. Let's say for example sithi umuntu unama-copies awu-46 e-DNA. Kusho ukuthi kumele mas-check-a each and every cell kumuntu sithola ukuthi there's 46 copies of i-DNA. Khona kodwa iphathi yomuntu-ke lapho khona okungabi-ke na 46 khona okuba na half of 46. Sokhuluma ngayo leyo nto kodwa masiya kwenye chapter. Okwamanje ake sithathe ngokuthi i-DNA iyafana kuyo yonke indawo emzimbeni womuntu, so that uzo-understand i-DNA replication ukuthi yini. Kusho ukuthi-ke leli cell lokuqala before li-multiply kuzomele liqale likhande enye copy ye-DNA yalo bese liya-divide-ke. As a result ama-cells awu-2 azobe khona kumele ebe ne-same amount of i-DNA. I-DNA replication into kanjalo. Ngizama ukuthi-ke let's say sinento kanje, nali i-cell lethu, let's say mhlambe nayo i-DNA yakhona mhlambe ngizothi 46. Leli cell leli lifuna ukumultiply, meaning lifuna ukudivide-ka, as a result kube nama-cells awu-2. But lama-cells awu-2 angeke kwazi uku-exista if i-DNA yaleli cell lokuqala ingaka-multiply noma ingakenzeki i-DNA replication kulo. Into eyenzakalayo ukuthini, kuzothi njengoba kuna-46 copies of i-DNA kuleli cell leli, bese kwenzeka i-DNA replication, a process whereby i-DNA makes the exact copies of itself, okusho ukuthi kuzoba nomunye u-46 omusha. Then mase kuno-46 omusha sesi-ready ukuthi lidivide-ke i-cell. As a result i-cell elisha lizoba no-46, i-cell elisha libe no-46, ngoba i-DNA kumele ihlezi kuwukuthi uma ucheck ama-cells onke kube ukuthini 46. Kanjalo nalo leli cell leli lizo-undergo i-cell division, naleli undergo i-cell division, but before kwenzeka i-cell division kumele kwenzakaleni, kwenzeka i-DNA replication, meaning kuzomele kwenzeke exact copies of le DNA le, ukuthi kumele sibe no-46 la bese likhanile yahlukana. As a result sibe nama-cells amanye
ama-daughter cells azoba na-46 naleli ukuze lihlukane kuzomele kuqale kwenzeke ini exact copies of i-DNA kusho ukuthi omunye u-46 bese likhanile yahlukana ukuze kuzoba no-46 nomunye futhi u-46 ukuze masi-check-a each and every cell emzimbeni wakho masibuka i-DNA sithola ukuthi kuna-46 ku-each and every cell kumele i-maintaineke kanjalo i-DNA emzimbeni womuntu. I hope niyangithola. So lana ngikhuluma ngama-body cells-ke anywhere kwi-body ngabe inweleni if inwele zinama-cells, ngabe esikhumbeni if isikhumba sinama-cells, ngaba ku-blood if i-blood inama-cells. I hope niyayithola leyo nto. I-DNA-ke into kanjalo but yenzakalelani-ke yona leya process yokukhula ade ngisho. Nanoma-ke let's say mhlambe unesikhumba, isikhumba sakho-ke let's say sinawo-ke ama-cells waso. Let's say nawo ama-cells esikhumba wakho. Let's say sinento kanje, these are your skin cells mhlambe. Maningi-ke lama-cells lawa. Ane-DNA yawo, let's say mhlambe 46 copies of i-DNA. Ngizama ukusebenzisa inamba so that uzoyi-understanda lento le kahle kahle ukuthi kwenzakalani. 46 DNA replication yenzeka uma ukuthi kwenzeka lento. Let's say mhlambe kuyenzeka uyalimala manje isikhumba, siyasuka isikhumba sakho. Ukusuka kwesikhumba kusho ukuthi alimela ama-cells esikhumba, awusenaso isikhumba kule part le. But-ke kuzomele uhile, meaning kuzomele kukhandeke isikhumba esisha. Kuzokwenzakalani-ke? Kuzomele lama-cells akho lawa e-undergowe-ke i-division. Okusho ukuthi kuzomele divide so that ezomultiply. Ukudivide ilento ukuthi if kunesele eli-1 lizodivide as a result kuphuma ama-cells awu-2. Kanjalo-ke isikhumba siya-repaireka kulokhu siyanda-ke isikhumba ugcina-ke usunesikhumba konke la akade ulimele khona. But before multiply ama-cells kumele kwenzeke ini i-DNA replication. Let's say leli cell leli elizo-undergowa i-division leli. Okusho ukuthi kuzomele kukhande kubani omunye u-46 lana ukuze lizohlukana. Mase lihlukene-ke sesigcina siba nama-cells awu-2 okuwukuthi each linangaki lina-46 kanjalo sekugcina mhlambe let's say nali-ke cell as a result sesigcina sinento kanje. Let's say isele elisha leli lino-46 nalo elinye elifomekile nalo as a result lino-46. Azolokhu edivide-ke kufomeka ama-cells awu-2 kanjalo 46. Makudivide eli-1 kuzofomeka awu-2 46. Divide eli-1 kuzofomeka awu-2 46 kanjalo-ke usuyahila-ke usunesikhumba esisha. Enye-ke into eyenzakalayo-ke noma-ke i-DNA replication ebaluleke ngayo to repair ama-cells are-damaged. I hope niyayithola leyo nto leyo. Uma ukuthi mhlambe uhlephuka isikhumba ukuze ube nesikhumba-ke esisha kuzomele kwenzeke le process lena esithi i-DNA replication. Yenzeka ku-which phase of i-cell cycle? Ngicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi sikwazi lokho. From grade 10 kuyafundwa. Khona i-cell division-ke eyenzakalayo okuthiwa i-mitosis eyenzeka kuma-body cells. Ifundwa ngayo kwa-grade 10, nifundile ngayo kwa-grade 10 i-mitosis. Before kodwa yenzeka i-mitosis okukudivide kwe-cells njengoba ngiqeda ukukuvezela, kumele kwenzeke i-DNA replication. I-DNA replication yenzeka kwi-stage okuthiwa i-interphase of i-cell division noma-ke before kwenzeke i-cell division esithi i-mitosis kumele kwi-interphase kwenzeke ini i-DNA replication. I hope niyayithola leyo nto leyo. Now i-DNA replication yenzeka kanjani? Kunama-stages-ke akhona abalulekileyo kumele uwazi ukuwasho-ke nanoma kwi-exam bekubuza ngawo. But-ke bengisazama ukuchaza ukuthi kahle iyini yona i-DNA replication. Kubaluleke kakhulu ukuthi ukwazi so that uzo-understanda wonke lama-steps lawa. Ngizozama ukuthi ngiwachaze ngendlela engingawachaza ngayo. Okay, nayi-ke i-DNA replication. Remember ngokwe-nature yayo i-DNA iyi-double helix molecule. So ukuze kwenzeke i-DNA replication
kuzomele i-DNA i-unwind. The DNA molecule unwinds. Point lokuqala leyo. Uku-unwinda-ke lokho ukuthi njengoba sikanje i-structure se-DNA sizoyeka-ke ukuthi sibe kanjena bese kuba into ekanje. I hope niyayithola leyo nto le. Kusho lokho ukuthi i-DNA molecule unwinds. And then ithini-ke landelayo, weak hydrogen bonds break. Mayiqeda uku-unwinda, remember kunama-strands awu-2 yikho sithi i-double stranded. Lama strands lawa ajoinwe yini i-bond okuthiwa i-weak hydrogen bond. So leyo weak hydrogen bond kuzomele-ke ibreakeke ukuze kuzokwenzakalani-ke mase ibreakekile to form, angithi yabo ipoint elilandelayo, to form 2 separate strands. Okusho ukuthi njengoba sekubreakeke i-weak hydrogen bond sekuzoba ne-strand esiyimele sodwa manje, strand esi-separate from lesesinye to form 2 separate strand. Lesi is strand on its own, kanjalo nalesi is strand on its own, now that i-weak hydrogen bond isibreakile. Angithi uyayizwa leyo. Kwenzakalani ngalama strands owu-2? Each strand is used as a template. Njengoba sengino strand 1 ngino strand 2, ustrand 1 uzoba used as i-template, kanjalo no strand 2 uzoba used as i-template. Yini konje i-template? I-template leshandiso obuka kuyo uma ukuthi ufuna ukukhanda into, njengokuthi mhlambe mawungathi usearch how to write a CV online, bazokuvezela ama CV templates. Kusho ukuthi bazokuvezela ama examples wama CV. Lento ukuthi okay, i-CV ima kanje, kuba uname, kuba usurname, kuba ubani bani. Usuzokwenza njani ke wena? Uzothatha leyo CV leyo template uyibuke bese ukhanda ngayo i-CV yakho. Kanjalo ke lama strands owu-2 njengoba sithi a-actor as i-template noma aba used as i-template, kusho ukuthi sobe sesibuka wona ke manje siwabukelani to form complementary strands. Angithi uyayizwa leyo nto. Kusho ukuthi sizobuka lesi strand lesi esi-1 esi-actor as i-template bese sikhanda a complementary strand. Siphinde sibuke futhi lesi strand lesi esi-1 senzeni to form a complementary strand. I hope niyayithola leyo nto leyo. Why ke sisibuka lesi? Ngoba phela lesi strand esi-1 esi-actor as i-template sinama nucleotides aso, sinama nitrogenous bases aso. Okusho ukuthi if lesi strand lesi esiyi-template sino adenine, sizobuka lokho ukuthi sino adenine lesi strand lesi sethu, kusho ukuthi thina masikhanda a complementary strand kuzomela sisikhande using i-nitrogenous base ewubani, ewuthemine. Ngobani? Adenine uphera nothemine. If lesi strand esiyi-template sine-nitrogenous base ewu-cytosine, kusho ukuthi thina kuzomela sikhande a complementary strand ezoba ne-nitrogenous base ewubani, ewu-guanine. Ngobani? U-cytosine uphera no-guanine. Kanjalo i-complementary strand ikhandwa kanjalo, kusho ukuthi complementa ini ama-nitrogenous bases angala kwi-template. I hope niyayithola le. Yikho ke lesi strand sesibiza nge-template ngoba sibukela kuso ukuthi okay, siza nabo bani in terms of ama-nitrogenous bases. If siza no TTT kusho thina kumele size no AAA, if siza no GC kusho kumele size thina no CG. I hope niyayithola leyo nto leyo. Kanjani ke, how do we form lama complementary strands? Siwafoma using free nucleotides from the nucleoplasm. Remember, yini ama-nucleotides? Ama-nucleotides ama-monomers noma the building blocks of lama nucleic acids esikhulume ngawo. So kusho ukuthi ke laphana phakathi kwi-nucleus, kwi-nucleoplasm phakathi, remember phakathi kwe-nucleus kwi-nucleoplasm. Laphana kwi-nucleoplasm kunama-nucleotides, the building blocks of lama nucleic acids. Okusho ukuthi laphana kunani? Kunama-phosphate group, sugar portion, nitrogenous bases are free. Phosphate group, sugar portion, nitrogenous bases are free. Lawo ma-phosphate group, sugar portion, nitrogenous bases are free.
yiwo ke asetshenziswayo ukukhanda ini ama complementary strands. I hope niyayithola leyo nto leyo. Mayisekhandekile ke kusho ukuthi ke leyo nto izo resulta ke in two identical copies of ini iDNA okuwukuthi nayi copy ifana nani ifana nale DNA le esiqale ngayo vele ekuqaleni kanjalo ke replicate le iDNA. I hope niyayithola leyo nto leyo. Kubaluleke kakhulu ukuthi ukwazi ke lokho. Ithi ngikubonise kodwa ukuthi lento yenzeka kanjani. So masiqala ke siqala ngani nge-DNA molecule ekanje okuwukuthi ke i-double stranded and i-helical. Yini ke point lokuqala konje sithe point lokuqala DNA molecule unwinds angithi. Asil-unwind ke le DNA molecule. Let's say nayi ke isi-unwindile ke i-DNA molecule yethu. Remember i-point lokuqala belithi DNA molecule unwinds angithi. Mayisi unwindile ke izofoma ke le double stranded molecule. Ayikho twisted, yes, but i-double stranded njengoba uyibona. Iphonto elilandelayo ke after uku-unwinda kwe-DNA belithi weak hydrogen bonds break angithi. Remember lama strands O2 are connected lapha nendawo by a weak hydrogen bond. So kusho ukuthi azobreakeka ke lama weak hydrogen bonds angithi uyabona. Yikho ke ipoint lithi weak hydrogen bonds break. Ayabreakeka ke lama weak hydrogen bonds break. So lama weak hydrogen bonds mayiqeda ukubreakeka ke lama weak hydrogen bonds konje abreakekelani to form two separate strands angithi uyabona. Okay, ithi siboneke lama strands awu2 afomekayo. Okay, now ama strands asefomekile ke awu2. Lesi is strand sokuqala esifomekile as a result of ukubreakeka kwama weak hydrogen bonds. And then nasi esinye strand futhi esifomekile. Uyabona lama strand ustrand 1 lona ustrand 2 sengama two separate strands lawa. Yes, ama strands eDNA ngobani kunothemine. Remember if bekuyi RNA bekuzoba no uracil. So kufomeke ke two separate strands eDNA. Kuzokwenzakalani ke emva kwalapho? Remember ama points lawa. Mhlawumbe ubungawabhala phansi ke bese mawuqhubeka nevideo kube ukuthi wabuka phansi. But iphonto elilandelayo lithi ke each strand is used as a template. In other words kusho ukuthi ke sekuzobukwa manje ukuthi okay lesi strand lesi njoba sizoba used as a template kusho ukuthi yiso esizosibuka to create esinye strand la esisha. Lesi strand lesi sisibiza ngani nge-complementary strand lesi sizosikhanda manje. Sisikhanda using ini konje ama free nucleotides from the nucleoplasm. So a complementary strand ke sizokhandeka ngendlela yokuthi ke if ku A lana sizozama ukucomplementa ngokuthi size nobani no T. If ku T lana izoza nama nucleotides ane nitrogenous base ewubani ewu-adenine ngoba kunothemine, uthemine uphera no-adenine. Kanjalo njengoba ku-G la kusho ukuthi kuzomela kuze i-nucleotide ene-nitrogenous base ewubani ewu-cytosine. Kanjalo njengoba kuwu-cytosine kuzomele lana izo-complementa ngobani. Remember this is used as a template to form ini a complementary strand using ini free nucleotide from the nucleoplasm. Okuwukuthi njengoba i-nucleotide ezozalana kuzomela ibe nobani ke njengoba kuwu-C lana kuzomela ibe ubani u-G kwe-9. Kanjalo njengoba kuwu-C la kuzomela ube ubani ukwe-9 u-G. And then la njengoba ku-adenine kuzomela ube ubani ke a complementary nitrogenous base kuzomela ube uthemine. I hope niyayithola leyo nto leyo. Ilokho ukuthi each strand is used as a template. So strand number 1 lona sesimsebenzisile as a template. Besenzani njengoba simsebenzisa as a template besifuna ukufoma a complementary strand. So this is a template strand, this is a complementary strand. I hope niyayithola leyo nto leyo. Kanjalo futhi nalo omunye ngoba sithini each strand meaning both strands are used as a template. Okusho ukuthi naye lona uzoba used as a template to form in a complementary strand. Okusho ukuthi ke njobe used as a template kuzobe kubukwa yena ukuthi uphethe ama nitrogenous bases athini so that sizophera ke accordingly angithi uyabona. Siphera ngayiphi indlela? Siphera ngokuthi okay lo ifeza no themine kusho ukuthi thina kuzomela size nobani
no-adenine so that bezophera. Kanjalo njengoba ku-adenine kusho kumele size nobani no-thymine. Njengoba ku-cytosine kusho kuzomela size nobani no-guanine. Njengoba ku-guanine kuzomela size nobani no-cytosine. Njengoba ku-guanine kumele size nobani no-cytosine. Njengoba ku-thymine kumele size nobani no-adenine. Angithi uyamkhumbula u-act, cute, girl ihamba kanjalo. So lo uhleze phera nalo, lo uhleze phera nalo. Into kanjalo. Buka bese no strand 1 lana. Sino strand 2 la. Avele kuphi lama strands avele la from ukubreakeka kwama weak hydrogen bonds angithi. Kwafomeka ama strands awu2, strand 1 no strand 2. Kwathiwani ke each strand is used as a template to form ama complementary strand. Le complementary strand, le complementary strand. Afonywa ke ama complementary strands using ama free nucleotides avela kuphi from the nucleoplasm. I hope niyayithola le nto le. All right. Now that ke asefomekile ke ama complementary strand ke asezobuya obviously ke ama weak hydrogen bonds. Azobuya ke ezoconnecta ke lana, connecte ke lana, connecte lana ke, connecte ke lana, connecte. Remember ama weak hydrogen bonds yiwo lawa ngithi joina lama strands O2. Kanjalo uma isejoinekile ke sekufomeke what we call ke 2 identical copies of DNA. 2 identical copies of DNA. Mawuchecka lento le iyafana nalento le. Angithi yabona kuno AT, TA, GC, CG, AT. So these are identical copies of DNA. Kanjalo ke i-DNA replication isiyenzekile. Singa undergo ke i-cell division leyo cell le. I hope niyayithola. Ihamba kanjalo ke i-DNA replication. Kuyenzeka kodwa uthola ukuthi mhlambe i-complementary ke nitrogenous base ezayo akuyona le esiyidingayo noma i-nitrogenous base ezayo akuyona ezocomplementa lo omunye. Uthola kuza i-nitrogenous base esingayilindele njengokuthi sino adenine kwi-template strand kuvele kuze u-guanine instead of u-thymine. Kanjalo ke sekwenzeka into okuthiwa mutation kuzofomeka ke isele singayilindele singayidingi noma mhlambe kuzoba ke nemutation kuleyo cell leyo. I hope niyayithola leyo nto leyo. Yiyo ke leyo i-DNA replication.